Gaqa. Hallelujah. Sandingelela egameni laJesu. Amen. Asizofuselela abantu kule ndawo. Enkosi uJesu. NgoJesu. Jesus. Hallelujah. Amen. Sizotshela abantu Enkosi ukuthi abalungisa impilo zabo besaphila. Jesus. Ngoba abantu banako umhlaba sebekhohliwe umdalwa. Jesus. Ayibakhohliwe uJesu. Amen. Namhlanje abantu bayamkhonza uNkulunkulu enkonzweni kodwa babhiza abantu banako umhlaba. Enkosi uJesu. Bakhohliwe ukuthi ngelinye ilanga sizoshiya lo mhlaba. Jesus. Lento zawo Enkosi yami. kaze bafika usuku lokufa uyabuhlangana noJesu. Amen. Ngoba abantu abazekhaya ezulwini abantu abamkhonza uNkulunkulu. Amen. Abantu abanako umhlaba. Jesus. Enkosi uJesu. Ngoba enjabulo abantu bayagcwala bathi pu enjabulweni. Joy be to Kanti God. abazi lenjabulo kanje igcwele amadimoni oSathane. Jesus. Babulala impilo zabo. Kodwa manje abaze enkonzweni abantu abafuni enkonzweni kodwa babehamba emhlabeni bayafuna ukungena ekhaya ezulwini. Bazongena kulimpi izulu ekade bethatha into zasemhlabeni zaSathane na. Jesus. Ngoba basibuza Hey bakithi. isadi umncane ingane Jesus. nomdala wanda wafisa ukufa ungahlangani noJesu uzobuyelahla esogweni uyakhala forever. Enkosi uJesu. Kodwa ngoba simile lana uthando laNkulunkulu phezulu empilo yakho nawe Jesus. ulalele Jesus. kanti kaba uNkulunkulu Enkosi ngoba uJesu. simile silana abantu abathanda ukuza la kodwa laphana kube khona uSathane namadimoni khona enjabulweni yasemhlabeni. Jesus. Kodwa zaNkulunkulu zabafuhu Amen. masibahambe emhlabeni afuna ukungena ekhaya ezulwini. Iliphi sizongena kulo wabamthanda uNkulunkulu na? Enkosi uJesu. Ngeke uze kumuntu ongamthandi Amen. ngoba uze kumuntu omthandayo. Jesus. Ngeke usungena ekhaya ezulwini wazane wazane noJesu. Jesus. Abantu abasamkhonza uNkulunkulu. Jesus. Webazalwane ucabanga ukuba abantu begula kangaka bekinqwa imoto kuna nemvula kuyashisa nelanga kwenzeka konke kube emhlabeni. Inkinga ulaka loNkulunkulu liyehlela lezizukulwane esingamthandi uNkulunkulu kodwa athanda into zasemhlabeni. Lesi isona esisenzayo sifushulaka loNkulunkulu. Abantu abaphenduke bazohlala noJesu bezobusana noNkulunkulu. Enkosi Ngobulala uNkulunkulu leliyeza. Jesus. Phendukani Enkosi uJesu. uyani kuJesu Jesus. owasifela esiphambanweni Enkosi uJesu. wafela mina nawe Jesus. ukuze sisindise. Njalo. Asibuye kuJesu Enkosi yami. uyena kuphela siza. Jesus. Akekho umuntu uNkulunkulu ofela abantu uJesu yena yedwa. Jesus. Ngoba sibelana uthando lwaNkulunkulu phezulu empilo zabantu. Amen. Ngoba uJesu ufuna abasindiswe. Jesus. Kusazanethuba elihle Enkosi uJesu. lokuthi nawe uhlangane noJesu Amen. ngoba ngane kwethona akukho uphenduka Jesus. kodwa kunganeno Enkosi usaphila uJesu. emhlabeni. Jesus. Akuba abantu balaka kwamhlaba Nkosi yami. kodwa sebekhohlwe kwaNkulunkulu. Amen. Abaqonda abantu ukuthi ngelinye ilanga ngale kwethini khona impilo zobe bephila abantu Amen. 1000 years uzobe usaphila ngale kwethini. Jesus. Million years Amen. uzobe usaphila ngale kwethini. Hey, Jesus. Billion years uzobe usaphila ngale kwethini. Jesus. Uncountable years Hey, Nkosi yami. uzobe usaphila ngale kwethini. Jesus. Into nje ezodepend ukuthi ezohluka ukuthi uhambe emhlabeni ume kuphi. Jesus. Uzohamba emhlabeni usuhlangana negama likaJesu Hey, noma uzohamba emhlabeni ungahlangana negama likaJesu. Hey, Nkosi Then yami. uzomsiya esifogweni kuyosha uma Jesus. ungahlangana negama likaJesu. Glory be to God. Kodwa ngale kwethuna indlela zimbili ukhethe yakho usaphila kulo mhlaba. Hey, Nkosi yami. Zuthi wayikhenga Jesus. enye iyekufeni enye iyekuphileni. Indlela yokuphileni uJesu Kristu yena yedwa. Indlela yekufeni isono nothanda into zasemhlabeni. Jesus. Gloria a Deus. Silapha ngothando lwaNkulunkulu phezulu empilo yakho na Amen. ukuthi nawe Jesus love you so much. Amen.
He don't want you to perish, Jesus. but he wants you to be saved Amen. and have eternal life. Amen. Because when you die without receiving Jesus, and you will perish. Amen, bazalwane. Amen. uJesu yabuya Hey, Nkosi uJesu. uzolanda ibandla lakhe. Injalo. Azosabulungele yini na? Hey Jesu. Asiphendukeni. Jesus. Asibuyeni kuJesu. Akusesekhona. Yena wasifela. Jesus. Sesenethubelisi. Amen. Akubheka abantu bagcwele kanjani kangakanani nje lapha. Hey, Nkosi uJesu. Hey Nkosi yami. Hey. Yabona bengabe uJesu bangasala bonke laba bantu. Jesus. Bengasala bonke laba bantu. Hey Jesu. Ngoba injabulo yasemhlabeni esikhashana. Jesus. Hey Nkosi yami. Hey bakithi. Ukuba abantu bayazi ukuthi kunjani ngale kwethuna. Hey Nkosi uJesu. Ngoba ngasipini imoto kanjena, once wafa nomuntu osipini imoto kanje, uzobe sipina sesihogweni kanje. Hey Jesu. Engasekho mnandi. Hey Nkosi uJesu. Esesipina imoto le driver ivutha. Ivutha umlilo nje sihogweni ekhala. Amen. Hey bazalwane. Jesus. Nathi asinjela. Hey Nkosi uJesu. Nathi asijabulele kumnandi siphuza utshwala. Yeah. Senza yonke lento yasemhlabeni sidla izona. Kodwa uJesu asisinduza. Hey Nkosi uJesu. Akekho omunye. Amen. Siyakhuleka nje njengobenza lento zabazenzayo. uNkulunkulu ungasiwethu umuntu la. Jesus. Malima noyethu umuntu la. Jesus. Yenza amacebo bavimbe Jesu. Hey Nkosi uJesu. Egameni lika Jesu. Jesus. Ake sidumiseni bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Mr. Open. Jesus. Amen. Egameni la Jesu. Amen. Siqonde ekhaya ezulwini. Amen. Andisonke siyahamba ngomhlaba. Siyaya ngale kwethuna ekhaya ezulwini. Kaze mafika ukufa. Impilo yakho noNkulunkulu uzobe right yini? Oh Jesus. Ngoba le day kufika ukufa. Ungaphendukile. Kana kwethuna. Uzoma. Phambi sokwahlulela uzilande wakho konke okwenzile kulomhlaba. Isada kuhle noma kubi. Ngale kwethuna sizosilanda abantu. Amen. uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Amen. Kasi ready nino? Amen. Are you ready for the coming of the Lord Jesus Christ? Ngoba into ezemhlabeni namasakubambile na. Today una chance yokubusana noNkulunkulu saphila emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu ngolanda umphefumulo wakho namhlanje. Lithi iBhayibheli lesikhiphe kube sihlelo sokuphila kwakho. Uma unqunywa namhlanje na. Usesenethuba elihle. Uyabona namhlanje uzosikhethela ukuthi uthanda uNkulunkulu noma uthanda uSathane. Yeah. Ngoba unethuba elihle namhlanje. Hallelujah. Mhlawumbe ithuba lakho lokugcinela wazi. Hallelujah. Uzohamba emhlabeni. Amen. Jesus Christ is coming back again. Amen. Are you ready for the Lord Jesus? Amen. Because Jesus is coming again. He said, Jesus is coming again. Jesus. And when he comes, he will find you. You will be ready for him. Jesus is coming again. Jesus is saying, Jesus. Oh, Jesus is coming again. And when he comes, he will find you. You will be ready for him. Jesu yabuya, uJesu, uJesu, Christian, uJesu, yabuya, umane
Jesus is coming again. Jesus, he said he's coming again. He said Jesus is coming again. And when he comes, they will find you. You will be ready for him. Jesus, Jesus, Jesus Christ is coming back again. Jesus. We have no choice. Amen. God is open ready for the Lord Jesus. Umalibuya ilibuletu lomshaba kwazi usobulumile imilo. Nkosi yami. Ngoba nethe uJesu abuya yonke injabulo yasemhlabeni nokushusela kuzophela appetite abantu ngeke besajabulela ukushisela ngeke besathanda uhabumnandi. Nkosi yami. Jesu Yesu. bazi sifuna uJesu Jesu. engesenakuthola Nkosi Jesu. kodwa namhlanje abantu bazisenenhlanhla yokwazana noJesu kodwa banokumhlaba. Hallelujah. Bakhohliwe uNkulunkulu, Nkosi yami. bakhohliwe umdali wayo, Jesus. banokumhlaba. Amen. Mayebuye uJesu uzofika uba nesemleni na ngoba wathe Jesus. abantu abajabulise ngomhlaba Nkosi Jesu. benjabulo ekhona namhlanje emhlabeni lepawutsho sebuya Jesus. izophela. Nkosi Benjabulo ekhona emhlabeni Hallelujah. umnyango nabayithandayo lepawutsho funa uNkulunkulu awulanda izophelela isikhathi Nkosi yami. bese ngale kwethona Nkosi Jesu. uzozilahla Jesus. uthi uNkulunkulu yakunika ithuba elihle Jesus. yokwazana naye Amen. kodwa wona ukumhlaba kunokuthatha yena wena ukuthatha ukumhlaba noNkulunkulu akugcinile nawe waze wamdala ekubelezelele abazali basebefile nabancane kunaso befile nabadala kunaso befile kodwa wagcina wena uNkulunkulu Jesus. Amen. lesisikhathi Glory a Deus. esidlala ngasemhlabeni tethe kusikilisha siyazilanda wala wathula Amen. Wathi iBhayibheli umaJohn chapter 3 verse 16 uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe esele yodwa khona zoba ilona loyo ozokhona yiyo angabe saphupha kodwa abe nephilo phakathi Nkosi Jesu. masabe emhlabeni Nkosi yami. sacrifice uNkulunkulu ayenza ngoJesu Kristu. Once you die kale kwethula uzozilanda Nkosi Jesu. athi uNkulunkulu kunalizwi lamangeni Nkosi yami. hambe ethulile umlilo ngoba mina ngadala uNkulunkulu lakhe owatala wena ngeze emhlabeni ngazokusela nawe ngicela igazi ukuthi ukhulule esonweni kodwa wena komhlaba waqaphela ukuthi Jesu kufa Nkosi yami. Amen. wena komhlaba Jesus. wena injabulo yasemhlabeni Nkosi Jesu. masesikukufa kale kwethuna abamazakhohlwa into zasemhlabeni Jesus. baze basebenzisa uJesu engasatholakali Nkosi yami. bana sisenethuba namhlanje Jesus. lokufana noJesu ongabadalayo Hallelujah. uzobakhulu eseleni Nkosi Jesu. ngoba uJesu wasesele phambaneni Jesus. ngoba sibona Amen. singenawo amandla ekubona isono Nkosi yami. wasesela khona sothola amandla ekubona isono sibusane noNkulunkulu Jesus. lesizo lesizenza emhlabeni one day masifa kale kwethuna
ziyosibamba Nkosi yami. singakhona ukungena ekhaya ezulwini. Zazi. Kodwa namhlanje Nkosi Jesu. usesenenhlanhla Nkosi Jesu. yokwazana noJesu. Amen. Abantu bayagqamisa ekladini, Amen. bayagqamisa namakholeni bajabule, Amen. benza bonke. Jesus. Ababhekanga ukuthi kuyesu kufa, Nkosi Jesu. befuna ukumhlaba. Jesus. Kuyesu kufa ezobaqoqa abantu, Nkosi yami. kuzoba buhlungu Nkosi Jesu. uma abantu bezofika ukufa bengahlakeleli egama likaJesu. Amen. Kuzoba buhlungu uma abantu bezofika usuku lokuhamba emhlabeni Jesu Kristu. bengahlakeleli egama likaJesu. Nkosi Jesu. Namanje-ke bazalwane, Baba. nawe uNkulunkulu namhlanje uyadinga impilo yakho. Jesus. Siza abantwana bakho Jesu. Asibuyele endleleni kaNkulunkulu, Jesus. asibuyele endleleni kaJesu, Nkosi Jesu. sisaphila kulo mhlaba, Amen. ngoba namhlanje sisenenhlanhla, usesenenhlanhla yokuthi wazane noJesu. Ukhona uJesu wakufela ukuze ukhululeke eqhuleni lesono, ngoba maye kwafika ukufa ungazange uhlangane negama likaJesu, Nkosi yami. kuzobe kukubi ngabe kwethuna. Nkosi yami. Kanti usuku luhle Amen. sifunda izwi laNkulunkulu Nkosi yami. laphana ngoLuke chapter 17. Luke chapter 17 verse 24. Amen. Listen, Bible Amen. verse 24. Ngokuba njengonyazi yalunyazima kwenye indawo phansi, lunyazima kwenye indawo phansi kwezulu, lukhanya luhle lufike kwenye indawo phansi kwezulu, yamanjalo indodana yomuntu ngosuku lwayo. Athi verse 25, kepha kuqala imele ukuhlupheka ngokuningi yaluwe yilesisizukulwane, njengokuba kwenzeke emhleni kaNowa, kuyakuba njalo nasemhleni yendodana yomuntu. Ithi iBhayibheli verse 27, babedla bephuza beganwa bendiswa kwaze kwafika usuku uNowa angena ngale emkhunjini, kwafika uzamcolo wababhubhisa bonke. Verse 28, kanjalo njengokuba kwenzeka nasemhleni kaLothi, babedla bephuza bethenga bethengisa betshala bakha, kepha ngosuku Lothi aphuma ngalo eSodoma lana umlilo nesibabule kuvela ezulwini kwababhubhisa bonke. Nkosi. Kuyakuba njalo ngosuku eyakwandlula ngalo indodana yomuntu. Amen. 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 Baba, busisika izwi lakho Nkosi uJesu namhlanje igama lakhe elingcwele eselifundiwe. Silinge lapha Nkosi, siyabonakala njengezilima, kodwa uyazi ukuthi ubani umdinga kule ndawo. Sofakaza ngezwi lakho Nkosi kule ndawo. Siza abantwana bakho Nkosi, abalaleli balalele, baphenduke bakuthi sezwe igama likaJesu kuze kube phakathi. Amen. Amen. Basite Jehova. Lithi iBhayibheli lafunda khona ubuya kaJesu kuzoba njengonyazi myazini, Nkosi yami. lukhanya kwenye indawo kuzobe wabonakala kwenye indawo. Uthi uJesu kodwa ufuna kuye emhlabeni ezona nje ibandla lakhe, Nkosi yami. kumele uhlupha kokini Jesu. aliwe yilesizukulwane. Jesus. Bangamfuni uNkulunkulu, Amen. bangamfuni uJesu Amen. before abuye noJesu. Jesus.
uzela nje badlalahle Enkosi Jesu. basazona kumhlaba abantu Jesus. ngoba namhlanje benawo kumhlaba Amen. sebekhoshiwe uNkulunkulu abadalayo Amen. abantu Jesus. bayamhluka uJesu Enkosi Jesu. abafuna ukukholwa Amen. bafuna ukuya kumhlaba abanandi ukuthi Yesu kufa okuzobaqoqa injabulo yabo iphele Jesus. Enkosi Jesu. kodwa nanti thulemihle Hey, bakithi. yokwazana naJesu Jesus. ngoba lithi iBhayibheli ukuya kwaJesu kuzoba sesemhlenganweni Jesus. ngoba nasemhlenganweni lithi iBhayibheli abantu abaphuza utshwala beshada bayendisa Enkosi Jesu. abanazawu usuku Noah Amen. angena ngale emkhumbini kaphupha abantu nabo emhlenganweni baxwayiswa 420 years ukuthi abashiya komhlaba bangene emkhumbini khona bezosindiswa Amen. kodwa abantu Enkosi yami. baqhubeka nawo komhlaba Enkosi Jesu. bangafuni ngene emkhumbini Jesus. ukuthi bakhiphe imali Jesus. abaqhubeka abantu nasemhlenganweni benako umhlaba benako injabulo esikhashana ephelayo kwaze wafika usuku uNoah angena ngale emkhumbini kwafana Enkosi yami. kwangena abantu abayi-8 Enkosi Jesu. bezama-billions of souls Jesus. ney'ngane ey'ncane ezaphatha nyelisa Enkosi Jesu. ney'ngane ey'ncane egijimayo Jesus. baphupha bonke abantu Enkosi Jesu. bafuna kwasindisa abantu abayi-8 Amen. emhlenganweni womkhumbi Amen. ney'nyane ngoba uNkulunkulu nakhona emhlenganweni wabanika ithuba abantu ukuthi baphenduke bangene emkhumbini bakhoshe komhlaba hhayi abantu emhlenganweni bangafuni ukulalela Hallelujah. baqhubeka Enkosi Jesu. bajabula Amen. baphela 100 years Jesus. uNoah wabuyela uNkulunkulu ngiyacabanga sesho njalo athi uNkulunkulu ngiyabaqhayisa abantu ngiyabatshela bangene emkhumbini abafuni ukulalela Enkosi Jesu. kodwa uNkulunkulu anathanda Amen. wathi hayi noqhubeka kubashumayezi Jesus. for 10 years Enkosi Jesu. washumayela 10 years uNoah eqhubeka wakho umkhumbi umdlali bazongena ebatshela kodwa abantu bangafuni ukulalela baqhubeka bashada bendisa yangumnandi benako umhlaba wazobuya uNoah wathi baba komunkulu Jehova Sebawothi Hey Jesu. ngiyabatshela abantu bangena emkhumbini kodwa bafuni ingene Enkosi yami. ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu Enkosi. bamnika na 10 years Jesus. wayashumayela uNoah Amen. washumayela uNoah Amen. ebatshela abantu ukuthi uNkulunkulu uYesu samthola imfundo enkulu ezibaphuphisa bonke abantu kodwa abantu abafuna ukumkholwa ngiyathemba bamdelela uNoah bethi uyikheshe kudala ubhorekile ushaya umhlaba abamyeke Enkosi Jesu. basajabulisa bona Amen. ekanti ababone ukuthi hayi uYesu lona uNkulunkulu Jesus. waze wathi uNkulunkulu angena emkhumbini Amen. Yeah. wavala uNoah Enkosi yami. wasekhiya Jesus. uNkulunkulu wasesithatha isikhiya Jesus. uNoah nomndeni wakhe yaseqala izulu Amen. ashoma amafu Jesus. njengoba eshomile namanje Amen. Yeah. abamnyama Yebo. laqala khifisa kancane izulu Gloria Deus. baqala abantu ekade beshimesiwe 420 years baphaphama baze befuna ukungena emkhumbini Jesus. kwazi ukuthi basekuvalile akusekho ingene Jesus. lana izulu lashaya izulu Amen. lana Amen. lashayisa khophe Amen. baqala abantu Hallelujah. ukungena emkhumbini sekuvaliwe lashaya inkumbi bafuna ukungena sebephupha ukuphisa uzamkhona Enkosi Jesu. Oh Baba. abemini 420 years ukungena emkhumbini Amen. kodwa banako umhlaba abekhuluma ngamaphathi bephusha utshwala behamba kumnandi bengafuni ukungena emkhumbini benkulunkulu abengahlelele kwaze kwafika usuku engafika ngale emkhumbini Amen. bathi bafuna usuku bakhohlwa utshwala babo abantu bakhohlwa amakamela bayindoda
Amen. bakhohlwa izinto zabezinhle Hey, Nkosi uShemsu. bafuna ukungena emkhumbini Hey, Nkosi yami. kwasithi masezalisa Hey, banika isikhathi hey. kodwa bangafuni ukuzwa Jesus. bangafuni ukulalela Hey, Nkosi yami. baqhubeka Hey, Nkosi bana yami. umhlaba Jesus. nani izulu Hey, Nkosi yami. anyuka amanzi asemadolweni Hey, zabe ingane ezincane zafa Nkosi uShemsu. zishayisa amatsheni Jesus. sikhule emakhanda Hey, Nkosi ngoba yami. uNkulunkulu maze thumela indawo yakhe akanyeli ukuphisa wonke umuntu ongazange mlaleli Amen. simisa kuphela Jesus. emlalelini Amen. nani izulu emhlanganweni Hey, Nkosi afuna uShemsu. amanzi ekhaleni Hey, Jesus. zaphupha ingane Oh, Nkosi yami. zafa Jesus. anika amanzi Hey, Nkosi afike uShemsu. esibeni Jesus. afike entanyeni Jesus. baphupha abantu baninzi abantu Jesus. beshaya emadwaleni beshaya ematsheni beshaya ezihlahleni befa Jesus. aze bagqiba abantu Hey, Nkosi uShemsu. aze bagqiba manje Amen. baphupha bonke besemhlanganweni Jesus. nezazi zabo Hey. nayo yonke into yasemhlabeni ebanika impakamo ukuthi bengakhona uNkulunkulu bengayi ongena emkhumbini base befuna ukungena emkhumbini bewushaya umkhumbi ungasashayeki kuthi manje kuqinile umnyango ongena phezulu ehlangothini Hey, Nkosi uShemsu. baphupha abantu Hey, Nkosi yami. noJesu naye washawa Hey, Jesus. ebethelwa njengoNowa ayawushaya umkhumbi ebethela amaplanga ewushaya eyakha uNowa kwazafuna umnyango ehlangothini Hey, Nkosi uShemsu. ukuthi basindiswe Amen. kwesezalo Hey, Nkosi yami. basinda bona bodwa emzimeni Jesus. noJesu nawashaya Hey, Nkosi yami. bathela umkhola wameva Jesus. ngenxa yezono zethu Amen. bamgqobeza ehlangothini Amen. kwamamazi negazi Hey, Nkosi uShemsu. ibulo simisa ngayo nathi noJesu umkhumbi wethu onetha ezulwini ukuthi kumele umamukele bese uJesu ayakuyisa ubufebe ifesi out of marriage ngoba esono sifane esogweni awunamandla okuhleka uphila uJesu ngoba afikufa uhleka esifebeni wakhala esogweni Hey, Nkosi yami. naku uJesu umkhumbi wethu Jesus. wakusindisa Amen. nafuna usinza uJesu Jesus. wakafika ukufa Hey, Nkosi uShemsu. kumele sibe sefuna senjalo siqinise noNkulunkulu Jesus. naku uJesu omkhumbi wethu usindisa ukuthi nongena kuye neliphumela utshwala uphuza utshwala obugcinazile uzokuyekisa uJesu Hey, Nkosi uShemsu. ngoba bafukisa Jesus. uhlele sinenise utshwala Hey, Nkosi ngale yami. kwephimba Hey, Nkosi. usebukhaya Amen. uyasekho mlungu uyasekho uphenduka Jesus. kodwa naku uJesu Hey, Nkosi. ozokhulula ngoba nasemhlanganweni abantu abazalwa bafuna uphenduka Jesus. bangena emkhumbini banako emhlaba baze babhubha abantu lithi iBhayibheli nasemhlanganweni abantu babeza bephonza bakha Hey, Nkosi yami. bedayisa Jesus. bethengisa bethele Hey, Nkosi uShemsu. kodwa balazange usuku unothi aphuma ngalo sithi ngomegomora Oh, Nkosi. lani mina sidabuhle ngoba isodomo negomora lalezisono uNkulunkulu engasoni abantu besilisa babelakana bodwa benza isilo sobudabane waphungisa uNkulunkulu isodomo negomora Jesu. wathi noJesu masebuya Jesus. kuzoba njalo Amen. namhlanje Amen. abantu bafika isimo sobudabane abafana bazenza amantombazane namantombazane azenza abafana awamalesbian isono esishileka nokuze badinga uJesu ozongena kubo befika bakhulula ngoba uyesu umlilo ofikayo ozoshisa bonke abantu abazikhulezayo nabasiqhenyayo ukuba seliphandle nagatsha Amen. Jesus. uthi Jesu uya kwakhe Hey, Nkosi uJesu. kuzoba Jesu umhlengalethu Hey, Nkosi uJesu. umhlenganelo ngoba lezindawo uNkulunkulu ababekezelele Jesus. uthi baphenduke Amen. khona zobasindisa Amen. kodwa bangafuni ukuzwa baqhubekana komhlaba nalesi sikhathi
abantu basiyaze ngoJesu kodwa bamfuni banawo komhlaba bagcina izono abanye sebaze bayagula ekhona uJesu olapha namahawaha basiyabafikela uJesu khona uzobafundisa kodwa abantu banawo komhlaba. Jesus. Emsheni kaLord abantu baphisa umlilo. Amen. Umlilo uqhamuka phezulu ekhazini Jesus. kufanele sithi noMgomora baphisa bonke abantu Enkosi uJesu. bafa Enkosi yami. iy'mphakamo zabo Enkosi yami. nazo zonke into ezazibaphakamisa kwaphela kanjalo Enkosi yami. kodwa benika ithuba Jesus. lokuphenduka Amen. bangafuni ukuphenduka Amen. baqhubeka bona Amen. banawo komhlaba Enkosi uJesu. bafike kusuku Jesus. bafike babhubhise Amen. bafike babhubhise usuku Amen. namhlanje sashumayela Njalo. sitshela abantu ngoJesu Jesus. kodwa abantu babhubhise Enkosi uJesu. banawo komhlaba. Enkosi